empilweni mfethu must understand mfethu ukuthi bonke abantu esizophila nabo mfethu khona abanyelile, khona abavuthiwe, khona abahlaza. Kanjalo benyelile bevuthiwe behlaza benjalo. Kunomunye umuntu ozothi uvuthiwe kanti akazange avuthe uhlaza, kumele ubase umlilo. Kunemlilo mfethu abaningi mfethu abaningi babo bethi yacima la bekhona. Bethi bese semlilweni kanti sicimile emlilo. Manje wena mawufika uthi ubasa umlilo akasavuthwa. Umuntu onyelile mfethu ungaspenda naye more than 20 years. Impilo imendawonye ingayindawo. Umngane onyelile mfethu ungaspenda naye more than 30 years. Impilo ingayindawo. Njabulisa ukuthi obra wami uyobona mhlazane kwakhona olahlo omunye ukuthi impilo isiyaqhubeka. Ngobani lo muntu ucula icule lodwa mfethu alikho icule elishintshayo kulo muntu ngoba uphela la agcina khona. Angani mezwa lethe ngichaza mfethu uphela nje la agcina khona. Exactly mfethu yabo. So mangabe kusondela abantu ukutshela kahle athi yabona abantu abanje mfethu mina ngizwani na kanti abantu ade bewusize empilweni. Uyazi ukuthi labantu abanje bazama ukumpheka wangaphekeka wacima mfethu kwacima imlilo kubo. Manje mekuza abantu abafana nabo uvela athi abantu abanjena mina ngiphili nabo kanti abantu ade bezoshintsha impilo yenu emnganini benu. Uyabona umuntu onyelile uyiproblem ngoba umuntu onyelile mfethu kuphoqa ukuthi impilo yenu mayibe ndawonye ingaqhubeki, mayibe kwicycle ndawonye ingaqhubeki.